Isiphi isimo kwabhekana nasemgaqweni washo ngenhliziyo ukuthi ukuba ngaze ngayiqala idakamizwa ngabe angikho ke manje kulesi simo? Hazwami. Last of last year 2022. Ngiye besilala la ku Pine Street la ngakaJam. Abo Jam lo school we. Ngiyawubona. Na ufront wawo la. Sizokulala lapho nje labafethu. Futhi ngolinye usuku abafiki ngoba sasibanga sasiba u4. Abafethu bavukile ekseni bayophanda. Ngingedwa bavuka ekseni ngoba ngala ku Smith Street. Besiphanda ngakho ukucosha nje la emgqomeni. Kunemgqomo ephuma ngo3 ekseni. Bavukile baye kuyona abafethu ngisale ngedwa la. Ngilele futhi nakho ubusuku mina ngizovuka ngo6. Vele banokungishiya bona bahambe yoshaya yasekuseni mina ngivuke ngo6 ngiyoshaya nami lesuke ephuma sekhaya. Futhi ngavuswa nje sengivuswa umuntu engiqheba ngonyawo razo yami ePeters Spa. Bebabili. Nasi razo yami ngifunga umayena. ePeters Spa mathi ngonyawo ngiphapha amathe wabisanyakaza kanjani. Ngiyime nami ngijoke kayibungisuka. Kimi ngisephala abafethu abasekho kusemnyama. Ebona. Bangibambe bangifaka emotweni. Meme ngifaka emotweni uhanjwe nami. Yabona. La bahamba ngeveni highlights yabo. Ngiphakathi nendawo mina. Ungala umunye letemile le highlight ngifaka phakathi nendawo. So uthi usuke waboshelwa mhlawumbe ama-robbery awu8. Ngathi ama-robbery amathathu lokho kunye ama-house breaking lokho kunye. Mhlawumbe yiphi yakudlalisa isikhathi eside ejele? Ngihlalisa isikhathi eside ngo-2015. Ngo-2015. Kwakwenzakaleni mhlawumbe mangaxoxela umuntu? Mengayiqala nje ekuqaleni ukuthi ngisayiqala kanjani. Kusho benginabangani ngokuhlala bengisenandi. Konakele nandi. Hawa wona uphume eNanda nawe. Ngathini umuzi wethime nje kuba wethime esenanda iOLED lami elaseNtuzuma. Kusho mina ngikhule neOLED ngakhuliswa iOLED. Yeah. eNanda nginokuvakasha ngoba ithime ngithi lashona nje iOLED lalisa meet me. Ngisasesweni lishona ithime. Kusho ukuthi lo ngivakasha ngibashela ubaba omncane. Bengikhonzile ke lapho. Ngifika kanjalo ke nani mhlawumbe kuvalwe ikole iTnandi. Leyo robbery razo yami. Bunomfana sekhaya ethi uNkosi. Osuka ngala ku Chesterfield. Ozalwa ithame elidala siyalingana nje naye. Sho naye ususoganga vele ngale. Ususoganga ngale. Sho mengifika ke la ukhona ke naye akekho eChesterfield ungala eNanda. Lesifika ke mengifika ke ngifica yena khona la ekhaya sabandawonye vela ngithi sihlala nje ndawonye mesidla sonke uma sigeza senza into eningi sizenza zonke. Futhi ngelinye ilanga sibe nenkinga yemali kwaku December. Fanele ukukhokhwe la kiwe eBhishi sibe nemali ukuthi qashwe iQuantum eBhishi naseBhishi kufike kwenziwe izinto mhlawumbe kuphuzwa sishawe lo mali ekanjalo yabona. Futhi yena kwawento asejwayela yabona. Futhi usuke ethi kuze sithole imali sheshe sibe nayo. Singahamba siye ngala ko Phoenix. Hawu siyowenza ngala ko Phoenix. Athi awunendiya lakhe alinokulisebenzela yabona. Kwazi umnika lo 100 rand. Kodwa ngoba sibabi mhlawumbe usinika imali ethe ngithi awu musho njalo ayikho inkinga sambeke baba. Hayi sambeke. Mesifika nje Phoenix ngabona ngayo wangitshela nje mina esenza ngoba wavela wakhipha ummese wavula ummese wathatha simanga. Hawu yangisusa ke mina ngithathe baba athatha isikhwama ngoba wakwendika lo muntu osimama eselikhulile nje umama. Hayi nami thatha isikhwama sibe ngakimina buza ifoni athi ila isikhwameni wallet konke kula isikhwameni aqashula neketango ichain ayiqhokile qashule nechain ke asasambe kumfethu yabo yonto athi lo mama akathule kanje angamemezi asambe suke samba le Phoenix lesa sekuyo umusenanda mina ngikule Nanda lesondelene nawo vele le Phoenix kodwa sasiphandle nendawo kwe Phoenix sathe sihamba sesiyongena eNanda sabona ngamaveni amabili seza ngokuthini zama ukubaleka
sabanjwa. Sibanjwa siboshwa kanjalo. Uma ngiboshwa ngithi satoka sa-attend icala ngithi kwaba unyaka. Lasigweba icala wasigweba u-16 years asihlukanisela sathatha 8 ke kulo 16 years. Yeah. Kwetshwa-ke lo 16 esawuhlukanisa sobabi sathatha 8 years. Ahlala-ke ejele razo yami. Hlala-ke ejele yonke leminyaka. Uyaqala ukuboshwa. Ngiqala ukuboshwa la. Ngoba uqala ukuboshwa umuntu ongakayiphakamisa ithupha ongakashaya umthetho ongakathathi inombolo. Yeah. Iziphi izimo ezinzima owabhekana nazo ngaphakathi nento othi mawuyibheka uyisole ngayo ukuthi ukuba ngaze ngayenza lento ngaba ngibhekananga nelesimo engibhekene naso ngaphakathi ejele? Hey, ngizoqala nje ngayo ngento eyangenzanga ngithatha umthetho khona ngaphakathi sejele. Into eyangenza ukuthi ngigcine nami ngiba isisebenzi nje ejele izimo engangihlangabezana nazo. Njengokuthi wazoyama yabo ejele mungenayo nje umuntu ola ngaphandle ozothi mukwazi ukufona mhlambe kube khona mhlambe i-airtime akupha yona noma kube khona imali mhlambe akufakela yona kuba nzima kazoya. Kuba nzima ukuthi kuba nzima uba umuntu mungayifaka imali ejele owasha toilet mhlambe iboshwe nje mhlambe isiboshwe esizodwa nje sizisebenze izinto enkulu mesicasuke into zakho bese sathe wena sokufaka eshaweni uthatha amanzi ayabanda sothi kuyabanda yabo unika ukhongolo lensipho elingaka uyozuluqeda indlela soyikuhlukumeza ngayo athi uyozuluqeda kuthiwa wena ongena visit ejele ongafaki kele igebenge imali uzobe into clean toilet one way clean toilet kancane clean toilet kwabe lezo zimo lezo yami ezayi kanjalo ezange ukuthi nami ngicine ngithatha umthetho. Uma ungaxoxela umuntu ngemanda okwanongoma ongakaze nje ayibhade nanda inhlalo umphakathi ingane ekhulele nanda izimo zasenanda Yebo. Ungamxoxela uthini umuntu indawo enjani yana ekhande abantu abagcwele emgaqweni bodwa manje? Hey, ayinanda ngathi indawo kanjani kodwa nje mengaxoxela umuntu nje wangala komsinga nje onongoma ngamtshela ukuthi hayi ngiyona indawo eright ongathini ongaba nomndeni kuyona ukhulise izingane zakho mhlawumbe njengami nje sengimdala kuyona indawo engayithanda ukuthi izingane zami ikhulele kuyona obaye hayi ngazi ukuthi ngayichaza ngitsini impela indawo into engachazeki hayi engachazeki ngoba liyabhupha inanda into engachazeki mfowethu hayi into engathi njengoba ngisho nje ukuthi kwaye mina ngeke ngithande ukuthi izingane zami ikhulele enanda hayi ngeke ngikuthande lo ubudedengu ubukuphi abantu abadala mhlawumbe amarazo o ubuholi bakhona njengamaqembu ezepolitiki ubudedengu ubukuphi ngokubuka kwakho wena? Ukubona abantu abadala lamaphoyisa nawo futhi alomthelela nawo amaphoyisa. Mhlawumbe uma ungabeka isibonela nomthelela kanjani because amaphoyisa phela umsebenzi wawo ukubopha igebengu manje awakwenzi nje lokho esikhundleni sokuthi asibophe isigebengu asikhophisa nayo into enkinga asikhophisa sothi mayisigebengu usilenzile icala maphoyisa ngoba abantu abahamselani nabo njengoba nje kukhona yabekuthiwa ama-forum bayashawa kuyafika bayashawa abafana abancane ubudedengu abukho emphakathini semaphoyiseni wona kufuze baqinise isandla ukuze lento ithi ukunqanda noma ingeke iphele izothi ukunqandeka nje kancane ukuthi ukwehla hayi ngoba izinga linyukile nanda amasho untuzuma kuyafana
yayifanele yabo mina emakhaya eBergville ngihlalile eBergville ngathi mengiqhathanisa ngoba eBergville ngijwayele nje sengikhulile ngiphuma ejele oqala ebhanchini ngayisengikhwethe ngaphuma olethami lalisaphila ngayipa eBergville ngangakazi nje eBergville ngihlale mhlawumbe unyaka noma u2 years ngangiqala ngoba ngisafunda nginokuvakasha uthi mekuvalwe lezo izikole mhlawumbe leyo nyanga mhlawumbe lo 2 weeks bengakaze ngihlale u2 years wonke kulo 2 years engawuhlala khona ngathi mengiqhathanisa le ndawo lesikuyona eBergville mkhulu kakhulu umehluko mkhulu ngoba mengikhona le i-drugs bengilisebenzisi ngokuthini alikho eduze lisemlambithi la ufika uthole khona ngeBergville nje ayikho nje manje futhi mengemlambithi kufanele ngigibele kabili isuke la ngihlala khona ngiyidrobhene eBergville ngemlambithi kwakunzi kwakunzi ngathi mengiqhathanisa yini mehluko omkhulu ngoba impilweni nje hayi sengibonile izinto sengizenzile nami angisathandi no nina bendlodle nophapha ekhanda kaMenzi indaba le umuntu omemeza athi yakhalela uthi igule likaJama lichithekile nina bakamBhudu bomvu njengegazi lobingelelayo uprofessor ngingwakamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sabha umthetho ngasohlangothini lakamandlakazi mangabe yaqala kuba ingxenye yohlelo lethu oluhuchungechunge le oyethamele ihow I ended up in drugs okuyingozi engaphansi kwesitebele iMPTV1 lapho silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuba bawela kanjani ezidakamizweni izinqinamba ababhekene nazo ezidakamizweni lokho sikwenza malungana nokuzama ukuqashisa umphakathi uma usezidakamizweni definitely sure umuntu wesilisa uzoboshwa uzoganga uzobamba inkunzi noma uzobulawa uzoshawa izinto lezo ezingomakhelwane abahlukaniswe uthango ukuboshwa ukufa ukushawa ukukhubazeka umungu wesilisa ungena ezidakamizweni umungu wesifazane ungena ezidakamizweni ngiyafunga ugogo engasekho definitely sure vele uzodayisa ngomzimba uma kuyikuthi izinto ke lezo ungakaza uzicabanga empilweni yakho futhi awukazi uzimajini uzenza hambela kude nezidakamizwa lubuka uhlelo funda kulolu hlelo esilenzayo uhlelo ke lingathatheka kancane ngiye ngithi ngobude bendlela umphako uyabola kungenzeka ukuthi ngobude nokhalo esesilihambile neMPTV1 isindo uhlelo elakade linaso loqala sesehlile ngenxa ukuthi abantu sebelijwayele sebekuthatha njengokudlala lokho esikwenzayo bafuna abantu abazohlekisa bafuna abantu abakwazi ukuxoxa it's not about ukuhlekisa noma ukwazi ukuxoxa it's all about ukuthi umuntu asixoxele ukuthi wawela kanjani ezidakamizweni futhi iziphi inkinga abhekene nazo ukuze nawe umntana wakho angangene ezidakamizweni ngoba ekugcineni bathi indlela yokugcina idlule ekhaya uma segila imkhuba emgaqweni bayabuya bezoshisa umuzi bayabuya bezohlukumeza egcekeni kangangoba abantu awomama bagcina bemelwa izinhliziyo abanye beshawe izidroge ukuhlukumeza behlukunyezwa abantwana babo ngakho uhlelo ningalokuthi nelithathe kancane uhlelo lolu lwenza umsebenzi omkhulu mfowethu kunjani ayobingelele ababukeli lapha emakhaya ngibingelela ababukeli emakhaya igama nguSimanga Sibongo wamabaso mfoka amabaso yebo mfoka amabaso uma ungasilandisa la usibuyisele emuva esikoleni uzalwele kuphi awubuse wathi ukuhighlighter but ufunde pha amabanga phansi wawafunda pha amabanga aphakeme uqale nini ngifuna la waqala khona ukufaka intuthu emlonyeni ngabe yiluzi kungabe waqala ngensango futhi ngabe yini lena eyayigqugqumezela ukuthi ugcine wenze leyo nto kungani sifuna ukuqala lapho waqala khona kungani sikubuyisele emuva esikoleni yingoba uhlelo lubukwa nabantwana basesezikoleni kanti futhi siyathola njengohlelo ukuthi inkinga eziningi ziqala ezikoleni ema primary ema high school lokho suke sesikubona umuntu esehlele emgaqweni kuthi sekuyi final stage kusuke sekuyisigaba sokugcina sento ayiqala umuntu asawumntwana so ngongasilandisa ufunde pha amabanga phansi wafunda pha phakeme uzalwa ubani wakabani ubuhlala nobani ukhuliswa ubani nini kanjani yebo ngizalwa ngizalelwe kaMashe Polyclinic ngizalwa uNtombi kaYise Mabaso igama la mama ongizalayo
sikhule sihlala eNtuzuma la. Yeah. Sihlala eNtuzuma, sihlala nogogo uma wakhe. Kuyimina, kuyena umama wabafethu ababili. Udadewabo kamama omncane. Sikhulele endaweni yaseNtuzuma. Emabanga aphansi ngifunde esikoleni ekuthiwa seGobhoGobho khona lapha eNtuzuma GobhoGobho. Yeah. Kuleyo sikole ngasho siqala ka grade 1 sigcina ka grade 4. Ngaphuma kuleso sikole GobhoGobho primary school ngafunda eSignum primary school. Sengifunda standard 3 to standard 5. Ngaphuma ke lapho e-primary ngaya Zevdlomo la kaMashu. Ngafunda ke khona grade 8, grade 9, grade 10 ngasiyeka ke ka grade 10 razwa. Sengizokuchazela ukuqala kwami ugwayi. Yeah. Ugwayi wami ngokuqale khona ka grade 10. Unyaka oqala. Awuqala ka grade 10 nabangani. Futhi mina ngihamba nabangani bebewusebenzisa ugwayi mina ngingawusebenzisi ngoba bese abantu abakhule nje bethanda ukudlala ibhola. Futhi abangani bebewusebenzisa esikoleni uthi mengikhona nje bewubhema ngingawubhemi mina. Futhi kwathi ngolunye usuku la khona umama ngitshela khona nje ukuqala ngokuba nolwazi mayelana nobaba. Ngoba ngathi lazo yami ngihlala iminyaka eminingi ngazi ukuthi ubaba wami wakanzama khona eNandi yabona. Kanti akusiyena ubaba wami lo. Ubaba wami wakhona eNandi kodwa hayi ohlanga kaMshazafa kwenye indawo kuthiwa kaMshazafa. Kamakhanyi Sibongo. Angithi lo ngikhule ngimazi wakanzama. Lo uyena athi uyena yena wangempela owakamakhanyi. Futhi wathi mengitshela ukuthi hayi mntanami kahle kahle la ngoba ungihlupha nje kangaka yabo lonto. Ngibona into ekuhluphayo ukuthi angitshela iqiniso. Iqiniso yabo lapha kanzama lo uvakashe lo wazi khona ukuthi kini akusikhona kimi la. Ahlahle kini ikamakhanyi. kaMshazafa yabona. Ubaba wakho babembiza ngokhe umchazeke igama sengalikhohlwe ngiqambe razi. Kodwa Sibongo wakamakhanyi athi ubaba wakho kwakukhe. Mangihleli naye ngihlala naye ngalowo nyaka la ashona ngangimithi wena. Kushuthi bewumuntu obebulala abantu kwakusadume okuthiwa amaqembu ayabulalana lawo ezombusazi kudala. Ubaba wakho wayeyinkaba ngazi ke thunywa iliphi iqembu ukuthi sabulala kushuthi kwafika abantu kubo bafike bambulala bashisa umuzi babulala noma wakho ugogo. Ugogo lo zaluba lo ugogo ngimina. Nomama wayekhona kwenza leso sikame umama waphuma wabaleka. Lapho wayemithi mina iswe. Uthi waphuma wabaleka lapho ke yabo. Kusho mephuma ebaleka lapho kanti bevele ethandana nobaba lo abambulele ukhona athandana naye lo wakanzama. Yabo angazi bethandana funa. Futhi mebaleka suke la ayekulo yabo. Hayi futhi mefika kulo umtshela ukuthi hayi ingane eyakhe akasasho asamtshela iqiniso. Futhi ke nami uqala wami ugwayi kwabe leso simo wangilimaza kakhulu emqondweni razwa ma wangilimaza. Wangilimaza ngoba ngakhumbula nje ukuphemba ekuseni siye esikoleni. Ngisho lo mina athi akekho nogwayi kwathiwa akekho ngakhipha imali ngikhumbula kahle iluze Steve Center ayimali yayi-R2. Yayi-R2 ngoba isikole mina ngigcina 2010 grade 10 wami ngo-2010. Akhipha lo R2 wathengwa ugwayi ngobhema ugwayi. Mhlawumbe ngashaya amaphula amabili kwasula ikhanda azoyamali athi ayawushayi nawo. Yebo ushayi. Njalo nje razoyami njalo. Qala kanjalo ugwayi. Kuyakhulwa phela sifuna ukuze kufike manje. Njengoba sesilana ke manje. Ewungeni.
ehungeni isigaba esalandela lapho isigaba esalandela lapho ngubheme ugwayi ngingene kulokuhlaza insango bheme insango sibheme insango shuthi insango siyibheme sigcine sesiyibhema ugcine sesingasayizwa insango kube khona umfana yehlala ngasekhaya basuka kuba bathenga umuzi ngala koMlazi athi mefikile la ngoba kunehlobo la zakubo mevakashele zona afike nephilisi ngoba ngaqala ngephilisi kuqala before ngize ehungeni afike nephilisi yebo anathi iphilisi ke sinokulibona kwabaphambili nginathi ababelisebenzisa athi mefika nalo mfethu hayi lenziwe sikhoshe iphilisi ke lo sikhoshe iphilisi ke wayendapha ehungeni angene ehungeni ngangena omunye umngane wami uthuvela kubo uhlala nosisi bakhe abazali bakhe sebashona nje babashiya nomuzi osisi bakhe labadala nginaye bayephuzela nje nabo bahlalela emadodeni bafika nje la kubo sihlala sebebabili sihlala sebebabili ke novela la kubo nami esikoleni sengiyekile esikoleni yebo lethi alisayizwe indaba yami sekuwe nje ukuthi mhlambe mekhanjwa ekseni uye emsebenzini baye ezikoleni labanye ngoba ugogo bese washona ke lapho baye ezikoleni bebengeke nje bengishiye ngedwa bebekhiya nami ngisale ngaphandle bahambe nokhiya nami ngiphuma indlela yami ke ngiyekafe lo mngane wami lo ngimsholo wayehlala yedwa mekufika khona sihlale naye lokho le ungasiyithola kancane uthola mesisize mhlawumbe saklinela ubani igceke siyithole lo ungayibona kwaye ndapha ekuthenini sesifika la sesiganga khona ke ungasesiyidinga isikhathi nesikhathi manje namanje sayindapha isiba abantu abagangayo khona la endaweni saqala nje ngokutshontshela abantu mebenekile ukolaye uthi abantu banike impahla zabo saqala kanje athi siyantshontsha tshontshe lezo ingubo zabo sami soyidayisa uyagcina sesingene endlini zabantu uthi siyazi lapho uthi hayo besikwenza ebusika kakhulu siyazi ebusika uhamba ngo6 ekseni ngo6 ekseni usuke ekseminyama so siyamlinda siyambona uyahamba emsebenzini thina besala singena siqhekeze sithathe TV sithathe radio yabo sithathe lezo zinto ezincane ethathe ayisokwazi ukuthi idayisa sithole yonke ngoba kwathi ngelinye ilanga siqhekeze omunye umali wathi umali umandla Shulu malume thina simazi ukuthi ugada amathesi lezinto zomsebenzi. Nje simbone evuka razama ekseni evuka emsebenzini. Ukuthi nje umuntu osebenza mhlambe family company kanti ugada amathesi inkari ugada umsebenzi. Ugada umsebenzi lazo yami. Yabona ngikhohlwa lelo suku lazo yami. Ahamba ngaze ngafika le komandeni kohloma endlini ngingakwazi. Ngingakwazi yazona okay awusithatha usibeke mfethu kusuka ekseni ephuma niqala nishaya isipaniseni dayise up until ke ziqala izinto ziye south yebo kushuthi lo buzi lo kuba kavela umngane nami mukavela nje ku-opposite khona ngoba mesihlele edining room avela umnyango wakhona ubheke khona nje lo two room lo walo malume ubeyele lo two room ubeyele ngocingo unobhobhaya phezulu yabo ayikuthi ngolunye usuku sihleli ebusuku yabo lento sovuka sibhemeni yabo athi uvela ibuso uvuka sibhemeni hayibo akhumbula siyogcina iceke lapha kaRazuma ngithi ngiyakhumbula athi ayibona leyo umthetho yakhe soni ngithi ngayibona mngane amathi yabona amathi atholela umthetho khona umuntu oyifunayo ayibona khona umuntu oyifunayo lo umthetho yabo singawuthola 3000 ngayo yabo ethu nje kodwa nami nginovalo nami ngiyangeka yangitshela ikhazi ngiyeke lapha yabo hayi ngivume nami hayi ngithatha kuseni siba abantu abavukayo yabo lento athina hayi simanga mngane amazivusana yabo nami uvuka iqala ungivuthe nami ngivuka iqala ngizokufusa hayi la ngempela ashesha phaphame angiyakazisa yabo lento athi hayi ikhathi seyisonke usekhaya insilo usevukile mhlambe manje uyakhetha hayi la ngempela nami ngivuke sihlaleke la kavela siyabona yonke into kusemnyama kuyakhanya ngisikhona lapha kulothuru ngakhe eminyango siyabona
Yayibona. Sambona ke sephuma ke. Siyaphuma kuRazo yami. Wayehleze phethe side back. Hleze uyaphuma kuRazo amephuma ashude akhiye ngoba sikude phela sibona ngathi uyakhiya thina yabona. Kubiyeliwe ngithi la aphume afike nasesangweni fucking avula aphuma fucking gate dahamba yabo siphume ngala thina yabo mesiphuma ngala siyambona nangu mina fika imoto ngithatha imoto wafika nje private nje imoto encane afika amthatha leyo moto la phezulu emgaqweni wahamba suke siyakhona mesifika ke khona ke shaya ifence ngesigxume bo sigxumele ngaphakathi hayi mesigxumela ngaphakathi siyafika la eminyango akakhiyangu gate isicapha akakhiyanga kusho ukuthi yena wenze sure ukuthi ukhi gate lela ngaphandle yabo kusho into ajwayele ukuyenza wayivulekela nje kalula isangena ngaphakathi mesingena ngaphakathi dining room nayo le home theater nayi TV yakhe ethelefangeni yayinkulu nje ngiyakhumbula wakuthala ama TV lawa ama plasma la anegubhe enkulu esindayo hayi ngiye ekamerweni la ngifike ekamerweni la phequlule sathe ingubo zakhe amateka akhe ngokukhumbula kahle wayenamasebhakho kimost wakamasebhakho sathe into zokushintsha sathola nehost ayesibhamu yabo sacinga lesibhamu ke ngoba into eyenza ukuthi ngempela sihlali ilesibhamu isona futhi esenza ukuthi wena gcine kwazi ukuthi thina senze lento yabo mesithola le host lesibhamu hayi ke mangasikhona lesibhamu la yabo nathi asisayibuza umqondweni ukuthi awu iyodwa ihost nje la ngabe sihleli kubusona ngoba phela isibhamu sihlala nehost la sikhona hayi sicinge lesibhamu hayi lotho usithola lesibhamu hayi sithi ayibona sekuzokhala hayi bo asambe ngempela ke sambe bo yabona indaba le TV ithale efangeni ngoba nje ngithi yasinda ngikhumbula kahle ngithi kufanele asiyeqisa ran waqale walentuzana mina ngaya ngale mina wangimukezelela ke izinto yayibona indaba lethu efangeni kuze ngayikhohle ngoba wayebamba ephakamisa wayidedela ngingakayibambe yavele nje yaphahla phansi yabo yavela shaka phezulu kwethe kokufollows yayibona sayishiya kanjalo yabo ngoba senza lento seqo uyasibuka umama kamakhelwane uyasazi futhi la asimbonisi ingakho kade ngithi lesibhamu esasilibazisa ngoba saci ngasona kakhulu wagcina khanya la ngaphandle ayesibuka umama kamakhelwane angasijampisi ngaleso sikhathi kusho ukuthi athule alinde ukuthi uzozatshele yena lo malume sebuya ntambama izwa thina Razo yami sikavela izinto sesizithathe soyibeka kube uve kuyo siyidayisa kancane siyidayisa nje kancane spam sihleli kubo la vela mesihleli kubo la idana siyakubona nje iview nje kuyabonakala nje kahle kubo kwalomali yasiyambona sebuye emsebenzini hayi akanankinga babuya avula isango lakhe hayi inkinga ayihamba eminyango avule nje ngendlela angene endlini ayangena isikhashana nje mhlawumbe 3 minutes aphinda aphume fast eshesha yabona yazi sabona eqalaza phansi ukuthi wayeqalaza amasonje emoto la ngasesangweni yabona ukuthi abantu abafika ngani ngemoto ubuxawa izinto sathatha yabona nje mbona ukuthi yaqalaza qala kwabe ngiyumama wakho eyakhona siyayibuka lento siyayibuza sayibo wanyuwa lo mama lapha kubafe baxoxa akhomba umama jumpa lapho Razo yami sidawe nama drugs futhi yabona athi lo hayi ngeke akakhombi thina wena usukudawa yonke kanje hayi bayikhulumela indaba zabo lapha yabona isihlala yabona osami sothenga futhi sikefu sithenje sesiyendlini kavela sihlangane umuntu mfethu kuthiwa uhlaya igama lakhe uhla athi yibo afisa umalume manje uyandinga uhamba nabangani bakhe yabona bagcwele imoto hayibo malume manje ijampile ngitshelile nje bakhomba thina yona ijampile kuthiwa ngiyafuna lela niqhekezile lapha nathatha ukuthi nokuthi Razo ngoba isho ngagcina ngifika komandeni ngohloma endlini la ngazi khona kodwa saqala sayimzinyathi kubo yena uvela naye wagcina semncane lapho
ubaba omncane obaba omncane wa umuzi baba omncane wa wagcina esemncane sifika kulowo muzi esifikela kulowo muzi ayibamjabulele uhambo lethu nje lokuya lapha isihamba kabuhlungu ngoba nawe wayesekhohliwe kahle sagibela itaxi sasifuna thina itaxi emzinyathi esikebhe sagibela itaxi endwedwe landa ngiyambuza vela uyakubona la siyakhona uthi hayi ngisakubona uyabona hayi hamba itaxi hayi driver sekusele thina mase sila indoda enehlapha madoda hayi thina zamsehle esikebheni emzinyathi thatha ayibona ngibela itaxi endwedwe le taxi ayemzinyathi ayibona leyo nto ngizonishiya ke mina la ngoba la ila ngiphela khona ayibona hayi ashiya ayibona leyo nto ngithi vele uyakubona la siyakhona ayibona lo ngoba lo driver wathi ngala emzinyathi ngithi vele uyakubona athi hayi sikubona sihambe semesihamba sibona umuzi sithi hayi soyobuza kulo muzi ngoba sabona ugogo ngaphandle owayesengadini nje echela la engadini siyeke yena sawubona gogo athi ngiyaphila abantu abami nganisiza sithi yego esicela ukubuza emzinyathi esigebheni ngako bathi ugogo abantwana bami nithi nifuna esigebheni emzinyathi yibo nisendwedwe la emaphephetheni emzinyathi ilapha yana khona kubonakala kusane ehlathi nje la athi yabona ehlathi ngale kwale yagquma muqeda lelihla sahamba kazoyame sahamba ihlathi sanje mesiqede ihlathi sesinyuke eqhuma sathi ngale kweqhuma wabuya umqondo naye wathi hayi ngiyese ngiyakubona simanga nasi yalesa sikole mana nakhona uzikhombela ude nasi yasesofika hayi safika nje sewumnyama sikhathele inyawo zibhlungu hlungu ngoba la kule razo sasithole ngale phone le kwakuye le ayingane yayiphendukithi ayibona lo phone ngalo moya iSamsung yini yayibona sidlala ingoma le ngoma ethi ya guest le ethi mhlobo wami wayidlala yongo mengidlala yongo manje ngikhumbule leso simo nje khumbule leso simo ngasho nje ukuthi hayi uhunga mina yazo yamayi ikufakile manje iraza ayikaze iphinde nidibane nayo izwa ngathuka lazo yami irazo icala saliboshela ucala kanjani asahlala la emzinyathi kavele lo 6 months sathi mina ngibuyele ekhaya kwathi le irazo isanifuna novela wathi mayibuyela kubi sasifuna irazo ayibolo usekubo ngithi yena enanda nami ngisekhaya le ntuzo makusho lo malume benokufika nala kweholeti sebeyazana nje noholeti sebeyazana neholeti uma wakho sebeyazana nje naye lo muntu ayibona kwathi ngifikile nje edladleni uma umuntu ongenankinga yazi ngathi ngihlala phansi wabekhe igate wabemfonela lazwa wabemfonela wathi hayi wemanje nangu ubuyile hayi razayini bambe kanjalo ke siyeza hayi ngempela bafika ke bebabili hayi kwawumuntu okhuluma sakungiyala ongekho nje ngale ndlela esasizwa ngako usizo senzayo yona yabo kwawumuntu nje oshotha mfana wami wamhlophanga uma wakho enzamela kanje enikhulise kanzima nje ngoba ngiyabuka la kena ayikho into ongayitholi ayikho futhi into abangakwenzela yona wenzani hayi nami ngichazele isimo uthi hayi drugs yani ukuhlangana nomngane ophedayo hayi otheni wathi yena mengakwazi ukukhomba into zakhe ukubuya into zakhe akanankinga nami ayibona yonke akanankinga nami ngathi hayi inkinga malume into zakhe mina ngizohamba ngiyokhomba ayibona nangempela ke sisuke sihambe siyokhomba yebo atholeke lezi izinyanga ayithole ezinye ayibona angabi nankinga futhi ngiyabona ngoba kagcina sengihamba ngagcina eseba umuntu osengibiza ethi uhlala la ekwakhe mhlawumbe imihambele lo sonto yabo umkadela angizoclinic ichela yabo agcina ngisesabantu esizwanayo nje naye uyabona ukuthi futhi ukuxhumana kwakhe noma wakho kwamenza ukuthi nabhodla agcina ecabangela uma wakho nami ngibona kanjalo ngoba futhi sibuye kule nto ade ngisho maqala uhlela ukuthi izinto umuntu ufika zenze ekuhambeni kodwa zibuye zizohlupha umzali egcineni kuba njalo
kuba njalo ngoba phela lezi zinto osuzenza ekhambeni ebhedayo uyazenza ngithi zenzeke ubaleke mebekwazi uhlala baya kini futhi kini mebefika abakufice bakhuluma nomzali wakho kuba umzali wakho nje uyena ogcina kube ngathi usethwala lo mthwalo wakho ngoba phela wena ngithi awusekho ubalekile uyabona noma ukwenza kuba umzali ukuthi akhisa sathi ngifuna ngoba mhlawumbe wayezokubulala lo muntu owahlangana nawe kabi sathi ngifuna ukuya lapho razi yami uma wami mina bengami nami entweni ephedayo hayi bengami namfuthi lokho ngiphuzile ukubona ngoba ngingakuboni nje angitshetha uma akangifuni uma akangithandi uma angangibulalisa yabo kanti wayihleze eshetha ngalami ubheda right mina ngiyokutshela futhi uma ubheda nje ngiyokwenza sure ukuthi uyakujezela lokho uyakujezela lokho manje ligcina linibopha kanjani ke futhi lona leli cala hayi cala lesibopha razo yami leli alingibophanga usuboshwe kakhulu uyadideka unguze usuthi hayi sengiboshwe kaningi phela sengiboshwe kaningi razo yami boshwe kaningi hayi yini lapha esifubeni 26 mama kwenzakala thathu shoot hey I'm sorry mom shoot xolisa nje nami kuyiweleti ngathi nami sengidakwe iminyaka razo ngoba phela iyadakana ejele uhlale uzukhohle ukuthi usejele so usukhohliwe ingakho umunye umuntu osakhula nosabona ngathi mhlambe ukuboshwa isitayela mhlambe into eright akusiyo into eright ukuboshwa ngoba ngisho ushaya inombolo uba nenkinga ngaphakathi uba nenkinga ukuthi uhlala kahle awuhlali kahle nawe ngoba ngithi khona abangaphezulu kwakho nawe uthatha ugwayi wakho omunye umuntu ushaya inombolo uthatha imali yakho ushaya inombolo uphathele akuyonto eright uma usixoxela ngobuhle nobubi benombolo ngathini ngizoqala ngobuhle ubuhle bayo ngasho ukuthi uyavikeleka entweni eziningi ngejele kuyagwazwana la isebenza nje ibuye ephakame igwazi uma inombolo ngekugwazeka ngoba ngeke usigwazi isebenza ngeke usigwazi icala elikhulu kabi lelo ngasho ukuthi ubuhle bayo benombolo ilokho usuke uvikelekile entweni eziningi ezenzeke ejele ezingakulimaza nezingakwenza mhlawumbe ugcina uhambe emhlabeni uyavikeleka kuzona ngasho ubuhle benombolo ilokho ububi bayo hey kufika isimo la awuthola khona ushawa umunye umfana ngempama uyinombolo ushawa umfana ngempama akasiyona inombolo isigwayekwe la besithi igwayekwe sinejele ushawela ngempama ushawa lo mfana ngempama ngeke wena uzombuyisele ngempama kuyofanele wena uvuke ngasase kuseni ugwazi isiboshwe bese ushawa amaphoyisa yabona bese ungakhali ulibambeke nawe elishisa ukuthi ukushaya ngempama lokho akuthina sasho lutho ke lokho yabo sekufana nje nokuthi angenzanga lutho akuthola isikwazile isiboshwe washawa wangakhala yabo lento kusho ukuthi hayi ziyangena zakwindoda yabo lento ukuthi ukushaya ngempama nje asayizwe indaba yalo noma ugwazena futhi lokushaya ngempama njalo ububi bayo ilobo ngoba phela masogwaza esinye isiboshwe usushawa akukho mnandi kunzima ngoba uyaphuka faka okhonkolo hamba ohlala esibhedlela uthatha uhambe uyohlala esumakhulu ukuthi wedwa hlale nakhona ububi bayo ileyo emakhulu ukuthi usingana nesikhathi wekosihlala khona kuba u30 days hey awukhulumi namuntu kumnyama baphosa nje isitsha la ngaphansi awuxoxela umuntu ngamakhulu ukuthi hayi kusho makhulu ukuthi indawo nje ngazi indawo incane indawo emnyama enamagokoroshe enilwane lekuthiwa umqonsi intwala zejele amagokoroshe engcolile nje lawo ngcolile le ndawo inalezi ingobo uboya osomfenisha lezi ezithuqwayo leminyaka thuqa uboya yalezo ingoba ngiyona nje indawo engathi ngahlala umuntu for 30 days leya hayi uphuma uthambile awuphuma loshu awuphuma uthambile
hayi i-punishment la ndawo ngakho kumele suke bekupunisha nje beyise lapha emakhulukuthi izwa bezokuyisa khona ngithi ufaka okhokho la ababili awusizwa umuntu into lento uyasenzela yabona mhlawumbe umpompo lapha mhlawumbe la khona uma uvula fanele ukuthi ukulula isandla ufaka okhonkolo uzokwenza nje mhlawumbe mekufanele uyohlala esithini ye-toilet ngoba phela le ndawo i-toilet lilayo uhleli phambi kwalo nje kanje i-toilet yabo uhleli nje nali i-toilet uyalibuka nje la into oyenzayo nali i-toilet la kuyona indawo amakhulukuthi hayi usasixoxele ngegemegeme ezimbili zokubanjwa kwenkunzi yebo okwesithathu kwakwenze njani uphinde uboshwe okwesithathu ke asilenzanga lelo cala ngahamba nomngane wami wathi usithe wangasekhaya yeah shuthi ngihamba nositheki lokho icala asilazi nositheki azoyama yabona benginaye leli temu esimese ejele sithi hayi wena uboshwe usemwana wena icala ulenzanga umuntu ukufanisele nje waboshwe uyabonakala nje indlela owenza ngayo nje wena ugange eminyaka yabona uthola sithi uboshwe usemwana shuthi nami wabe into kanjalo sakhonjwa nje indi ePhoenix nje lathi ibona laba bangibamba inkunzi kanti akusithina kanti akusithina yebo lithi thina lo ninti sho le ndiyami ifika kuthina sihlele epark siyibhemele ngezithi ke kade sibhema la usiya kade siphanda lapho nangiphanda lapha yabo ngoba besibuye siphanda phela ngokucosha nje amakhalibhothi kanjena yabo sasiqeda kuphanda sibheme silale la epark yabo ngoba sawuvuswa ngithi sivuswa amaphoyisa nalo leli ndiya lokho lithi bona laba babona nangezinto basayigqokile bona kwangibamba inkunzi izo ayisho ukuthi sibanjwe siphoswe evenini amandi ayihamba ngequantum lelincane amaphoyisa sithatha bashawa sifake kuquantum sikiswe police station ePhoenix mesifika epolice station shawe uthi ningabe mbamba inkunzi la shawe hayi sicharge siginqiswe silaleke ufika umseshi ngichazele ukuthi yibona sinebhadi mina silazi lecala yabona athi ngempela nilazi sithi athi umseshi athi unamakhamera lapha uzobuka amakhamera ngempela mengalazi uzofela ngizonikhipha mina kodwa akabangayi kanjalo thathile kumakhamera yadile suke sihlala ejele u8 months sahlala u8 months wonke sihlala u8 months siye enkantolo ngosuku le trial mesifika ngosuku le trial si trial nayo le ndiya likhona medlalwa ke footage kuvela abantu abawu5 raso baba mbamba inkunzi sho lo wabanje inkunzi wahamba umqonda akasaboni asaboni ukuthi ubanjwe abantu abanga sho abantu abambambe inkunzi bathathe umuntu onesitolo ayibuke order ama200 thatha ama200 wathatha imali ayiphethe wathatha ifoni babaleke la beba u5 uyabonakala laba angisithini cha sesihlale 8 months ejele 8 months akusithina yabe icala silazi asiyazi le robbery yebo kathi sasibajeta siyazi icala vele kuthiwa liyahonqa sebe inkantolo isibone ukuthi akusithini naye lo futhi useyabo akusithini inkantolo ivele ithi liyahoxa icala sinqaphezelo lutho awu kanjani besibonisa abaphara yebe unelungelo mfowethu noma uyiphara unelungelo inkinga yaba kuthina lazo yami yaba kuthina ubufakazi basebukho sasithina sihlale nathi ngiyasifunanga lo promises isandla uthi hayibo sinephezelwa thesajalo sesiyaphuma into kanjalo ibalekile asiyinabo asiyinabo weba iqiniso lithi konke lokho wabhekana nakho yeah ukuthi useyidakamizweni kunomthelela yeah uze uyohlala o8 months ngento ongayenzanga ngoba umuntu obheme idakamizwa yeah ungathini kulabafana abancane laba abasafomayo badloncika kudliwa ontashi kudliwa amazeni ziningi izinto esezibhenywa njengamanje ngokweqiniso akuse abantu basasabiwa ungakuphela kodwa ziningi izinto ezilimaza iyouth nezingenza umuntu agcina aphelela ejele mhlambe ngabe into uyenzile noma akayenzanga yeah ungehlisa isiyalo uthini nje kubafana abasakhulayo ay shoot kwabasakhula nje abasemva kwami bafiseli
ukuthi nabo babhekane nalesimo engibhekane naso bangene kulesidakamizwa lesengingene kusona ngibafisela ngibathandele lokho futhi nalokho asebekwenza lokuncika kwani kwakhona kuyabheda kwakhona kuyabheda osafisa ungenela ewungena ukuthi abheme ungangakalinge ngoba kufanele ukuthi uzuyigubhela igodi thina saphila nje siyabonga sibonga uNkulunkulu kusho ukuthi siyazi nasasigcinele kona hayi laba abasafisa ukungena ngiyacela ungabusa ngena ungabusacabanga ungabusafisa isuse nje leyo nto emqondweni wakho uqhubeke nempilo nje wenza izinto nje ngendlela eright ngoba esikhathini samanje mubhema lesidakamizwa awu last iminyaka eminingi awuphili nje isikhathi sibe side sekunalesi sifikile ekuthiwa ithiki yabona ke lesa sobhubhisa sesibabhubhisile futhi phambi kwethu sibabona umuntu simbona qala manje ithiki akupheli ngisho 3 months ephela umuntu ashona umuntu angibafiseli ngempela labo bangilandela ngemuva ukuthi bangene kulesidakamizwa bangake balinge bangene ungafisa ukuthini uma wakho usawadlula emhlabeni eyisho lule 2021 yabo into xoxa leyo nakazi wami bengihlala la emgaqweni olede saphila inyanga u2 months bungapheli bengiyehlahleni sithi lokho ashona 2021 angazi ngehlahleni kungilimazile udlula wale emhlabeni ngoba belikhona konke kuningi sekuyinjengamagama alo lisaphila lisho lithi hayi boss mama mdala mshintshe impilo ngoba akekho uyokuthanda njengami ngoba nobona ngathi uyakuthanda manje wenzela mina akenzeli wena wenzela mina ngoba kusaphila mina mhla ngashona uyombona ukuthi akuthanda hayi senjengamagama akho razi njengoba ngisho ukuthi 4 years bacela 2021 edlule emhlabeni washona ngo October 28 ngamncwaba ngo November 3 agcina lapho ke ehlahleni ngithi kufike ubomncwabo mase mhlambe kudlula 30 days bese yagezwa agcina lapho egezwa kwaku December phinda angabuyela kwangilimaza nje udlula kwalo ngoba ngabona ukuthi lidlule emhlabeni naye wabanzima kimi wabanza ngabona kuyona impilo gcile nje la emgaqweni ngaye wangilimaza awukazi waba nabantwana nginayo umntwana naye azalwa ngo2010 April 11 waManda Hlawala ungafisa ukuthini ke yena engifisa ukusho uyena umthetho ngiyamthanda kakhulu okwenzeka manje kuzodlula nami angikuthandi ukuthi angimboni iminyaka emingaka akusho ukuthi angimthandi akusho ukuthi ngimkhohliwe ngiyamthanda kakhulu nami ngisabhekane nesimo esinzima kodwa engizosilungisa ukuze nami ngibe ubaba nje ofanele nje ukuba ubaba nje angimele lokho abo ubaba ke ukhule ngaphandle kababa yebo awukuboni nisekunje ngomkhokha ukuthi manje sekwehlela umntana wakho kodwa ke wena ukhona uphila lapho ngibona kanjalo bezilapho ngibona kanjalo sekumkhokha ngoba phela asikhalele mina ngihlala eNtozuma ukube ngiyathanda umbona ngabe ngiyagibele ngihambe ngiyombona manje akufiki nje lokho akufiki uwona umkhokha usekhulile ngomuntu ona 15 ufunda ugrade 9 ukhulile lo uzomlimaza ukumbona einkundleni zokuxhumana awusithethelele kuyena thanda ukuxolisa kuyena kakhulu yaxolisa nami ukuthi into engiyihlelile nengiyithandayo ukuthi kube kanje ukuthi ngamboni ngamnika uthando lelo kufuze ngabe ngimnika lona cela ngixolele kakhulu kodwa ngolunye usuku ngiyokhava konke lokho sekwenzekile
Isiphi esinye isimo mhlawumbe lapha emgaqweni oyeke wadlula kusona? Because emgaqweni kunezimo zakhona. Ezinhle, ezimbi. Isiphi isimo okwabhekana nasemgaqweni washo ngenhliziyo ukuthi ukuba ngaze ngayiqala idakamizwa ngabe angikho ke manje kulesi simo? Hazwami. Last of last year 2022. Ngiye besilala la ku Pine Street la ngaka Jem. Abo Jem lo school we. Ngiyawubona. Na ufront wawo la. Sizokulala lapho nje nabafethu. Futhi ngolinye usuku abafiki ngoba sasibanga sasiba u4. Abafethu bavukile ekseni bayophanda. Ngingedwa bavuka ekseni ngoba ngala ku Smith Street. Besiphanda ngakho ubucosha nje la emgqomeni. Kunemgqomo ephuma ngo3 ekseni. Bavukile baye kuyona abafethu ngisele ngedwa la. Ngilele futhi nakho ubusuku mina ngizovuka ngo6. Vele banokungishiya bona bahambe shale yasekuseni mina ngivuke ngo6 ngiyoshaya nami lesuke ephuma sekhaya. Futhi ngavuswa nje sengivuswa umuntu engiqheba ngonyawo razo yami ePetersburg. Bebabili. Nasi razo yami ngifunga umayena. ePetersburg mathi ngonyawo ngiphapha amathe wabisanyakaza kanjani. Ngiyime nami ngichoke kayibungisuka. Kimi ngisephala abafethu abasekho kusemnyama. Ebona. Bangibambe bangifaka emotweni. Meme ngifaka emotweni uhanjwe nami. Yabona labahamba ngeveni highlights yabo ngiphakathi nendawo mina ngala umunye litemile le highlight ngifaka phakathi nendawo labantu futhi bakhuluma nolimi nje ngathini like isuthu kanje yabona ngisuthu yabona ayithele la emotweni ngibezwe befone bekhuluma ngiyasizwa kancane before besho bethi sesimtholile ngifana between 25 and 35 sesimtholile nangla Muzwe yalo umuntu ethi hayi dinga ekanjalo ke phila mlethenda erazo yami ngithi kwahanjwa sekuyakhaya manje sekusemina yabo sekudedele nami igazi yabo nje kusho ngithiwa ngikhululeke yahamba imoto lapha ngithapha usofika lezi zinto amasuzofika ngaseGoli lezi ezama plus like yabo lezo zinto sifike lapho mesifika lapho unendle yomjondolo nami uyabona nje kunamaplaza ngapheshe nendle yomjondo bangithathe bangivalele kulomjondolo bangifasela esihlalweni baphinde bafone yabo lona bathi alright ke siyeza kwela futhi baphume bahambe bakhuluma ngesizulu njalo baphume bahambe bangishila ngifasiwe sekuyahwalala futhi manje insambe iminyonke sekuyahwalala futhi hayi hambi khathi qala ukuba mnyama kwaba idlozi leli maqala nje ukuba mnyamanyana yabo ngithi mengithi kube ngathi iba loose la izandleni intamba yabo ngizama uqinopela kaza ngoba befase kanje esihlalweni phanqene isihlalo nala izama ukhonotela ngamkhonotela ngempela kube loose siphuma isandla ngakwazi ukuyiqaqa ngoba ngihlala ngiphatha isikhwama esigaxwayo isincane la unerazor la ngikhipha irazor ngisike ngithi emnyango ngingafudonsa yona isicapha lo uzothi manje isicapha yasizwa khona last week ngisidonsa kakhulu sibuye isicapha yabo lonto ngithi mengiyaphuma la kumnyama yabo lonto indawo ekhanyayo ngiyibonela le yabona ngempela ngiphume ngaqonde kule ndawo manje ngiyafika kule ndawo indawo elike ilodge le ilodge futhi uyabona la kunemoto emaparking mhlawumbe ezu4 ilama lodge angekho busy ngithi mengithi kune room ekhanyayo futhi ama lodge awana security ngoba kwangekho security lapha ngithi mengithi nayi iwindi liyakhanya ikhethini livuliwe ngingene ngilunguze yo methi ngiyalunguza ngiyababona labalele babili methi ngiyaqalaza la eceleni kwabo kulamakhabethe abala phezukwawo akukhoma phone akukhola ukuthi yabo ngathatha nje ifan yangifikela kuqala nakhona ngishaya uva lapha ngaqula le fan qule le fan ngiphume nayo ngihambe nakhona ngihamba ngaze ngahamba ngaze ngabona indawo engathi imjondolwana manje afika kuyona sengisebusuku ke manje mhlawumbe u12 mina ngiyafika emjondolo khona abahleli laphandle bayaphuza lekhona bakhuluma into engathi isizulu yebo bahle la ngifike ngiyabona ngihlale phansi yebo lento dayisa ifan bethi awumzulu yebo umzulu hawu malini ifan yabo ngithi hayi fan u200 bethathu ngine u100 until asinawo 200 nangempela abanginiki
Mese ngibabuza ukuthi ngawa so lapha ama taxi aya edrobheni eGoli yabo leyo nto. So ama taxi edrobheni eGoli alesikhathi hayi ngeke ukwathola. Wena into ongayenza ungazuzama ukuhlala ke kuze kushaya o6 ekseni wema uwathola. La ngempela ngihlale nabo ngibachazele futhi udaba ke usekwenzakala ngoba sagcina sabantu esixoxayo nabo. Bagcina ngibachazela bagcina bezolana nami yabona. Ngoba kwagcina kube yabona ugcina bengihlanganisela imali engango 300 ukuthi mase ngifike khona ngigibele esizangapha. Kwazi ukuthi kube lula. Ileso ke sigamele esabanzima esesingenzakalele lemgaqweni. Kushuthi ngangiyobulawa lapha razuya. Yazi kwake utholwa ngawo? Yebo. Ngoba ngiyezwa ukuthi hayi la ngisesimtholile oneminyaka between 25 and 35. Hey. Shuthi lo muntu ababe ukhola umuntu ababe umlanda yena yoba befaka iorder kuyena la ngisho. Njoba sebephuma ke manje. Waba inhlanhla leyo nami kwaba idlozi. Yazi abanye ababuyi ababuyi vele abanye. Manje akusekho ukuthi ubuyele kucheckwa amakhamera ukuthi bafika kusemnyama labantu. Uyabo nje lami leyo nto ngizayazi ngizange ngagcina ngokutshela abafethu la bengihlala bafika kusemnyama ekseni mhlambe ngo4. Ngo4 ngo4. Leso ke isigameko senzeke nje. Hayi ngabona ukuthi ukuhlala emgaqweni hayi kukho right nalungena edakamizweni ngiyayisola ngempela ukuthi ngangenelana. Ngoba ngaba sengifica ngalesa simo. Ngaba sengifica. Ewe weselwa inkinga mfowethu. Hayi. Yeah. Awucabanga ukuthi cishe wangasitshela indaba enkulu kangaka. Because uthothi itarget yabo laba abantu akuyena kuphela umuntu osala emgaqweni. Yeah. Thothi baya nasemaclubini beyothatha abantu besifazane hamba zonke indawo yena. Kodwa manje mina ngicabasuka kude kanje bafike lana. Shutha abafuna ukuthatha umuntu oseduze nabo abamazi. Oh. Hayi ngoba wahanjwa lapho, wahanjwa la. Wahanjwa. Wayeseshonile uma wakho lapho? Yeah, beseshonile. Ngoba into ya last of last year beseshonile. Haza manje uNkulunkulu noma idlozi. Hayi, uNkulunkulu nedlozi. Still waphindwa wabuya wayolala khona lapho. Hayi, angiphindelanga ke lapho. Ngabe ngaphindele eningini la eMaskandi. Wabuye la ngangathandi ukulala khona, ngabe ngabuyela khona. Avele ngabuyela khona. Mawucabanga yini okumele uyenze before uzohambe nabo nje ekseni? Because yabona bafuna umuntu ophilayo. Futhi kuba ubharaja mhlawumbe babezokushiya. Yeah. Babezongishiya. Mina ngasuke ngavumela bona. Uthi bangithola futhi ngavuswa yibona phela. Ya ngomunye uphethe isibhamu ukhomba ngesibhamu. Hayi nami ngivukele ebuthongweni nami ngathamba vungibamba bangifaka emotweni. Ngifaka emotweni. Sifundo sino sitshela ingane zaseSouth Africa. Ngaleso sehlo esakwehlela. Hayi. Shuthi ingane zaseSouth Africa nje ngasho ukuthi ayigweme ukuhambe ebusuku. Ayigweme ukuthi ngaso sonke isikhathi umuntu ngathi angahlezi nihamba niba 3 noma niba u5 ungahambi wedwa. Ungahambi wedwa. Gweme ukuhambe ebusuku. Gweme nje ukuhamba ngobumnyama. Gweme nje ukuhamba kakhulu nje ungazi ukuthi uyaphi. Ngayifundisa leso sifundo ukuthi zingahambi ebusuku. Zingahlangana nabantu abarong. Umuntu nje ungamazi ngathini ungakhuleki. Ngasho njalo nje kwintshala namhlanje ukuthi ayibheke ngoba ithanda ngaka ke izinto umuntu makathi ngena la umuntu yakhishwa uyangena hayibo isikhathini samanje kuyabheda. Kuyabheda isikhathini samanje. Yeah. Ungathi umuntu aphaka imoto athi ngena la khambisa nawe ungena khambisa hayibo. Uyothi uyangena uyokuthatha umuntu ahambe nawe ayunqoma noma ayokudlwengula noma ayokwenza. Babheke abantu abangabazi. Sibongile ndoda ukuthi uzoba ingxenye yohlelo lweMPTV1. Yeah, kubonga mina yazo. Siqale nzima kodwa sayilawula eziyakwazi ukuthi igcine isikhiphele konke lento. Sewucishe wahamba ungasixoxelanga indaba enkulu kangaka. An eye opening story engakwazi ukuthi ilekelele nabanye abantu because mhlawumbe
osinawana kuyona i-target yabo kuphela. into eyenzakalayo Nanomuntu mhlawumbe oyihlalela endlini mhlawumbe oyisebenzelayo kube bamthole lahlile babengamthatha nabe bamntshontshe. Hlahla yakho ukuthi igcine kwenzeke ngendlela okwenzeke ngayo futhi ugcina uphunyukile. Ayithi yabo le driver kune-age abayifunayo labantu baqale bakubuke kushuthi babona hayi lo between le age lesiyidingayo yena. Hayi kuyingozi ingozi Kuthulwe lapha emotweni idlamawa. bathule nje abaxoxele abanye baxoxa mebefona noma mengena ucingo kakhulu thule ezinsizwa lezinde nje zimnyamanyana inyamanyana zothu udriver ngimkhumbula kahle gqoka isigqoko lesingathi sabasuthu le edlushe ephisa into engapheli ngikhumbula wangibuye ngithi jab nami mbuwe lo muntu abayifihlile futhi bayifihlile Kuthi vele banesho ukuthi awuyofa vele why bezoyifihla. Babanisho wabayihlosela ngempela wabayihlosa ngoba nami ngizwa nje ukuthi ngiyaqaqeka sengithe ukuhlala nje bengekho ngihlela ngazini yathi ngithi nami ukushuntusa ngithi ngiyezwe ibalozi ayizwe ibalozi engakwazi nami zama ukinobhe hawo lesaphuma isandla sakwazi ukuthi ngivule lesikhwama sami nesila keep erase Awuziveze lesikhoma naso siphezile noma razor yes awuhlukana lesikhoma isikhathi nje ngisilengise nje la imanje amaphakethe ayayilahle izinto ayayilahle no dayi uNkulunkulu akugcine mfowethu ukwazi ukuthi nawe uphume kulo lidimoni okulona uhamba ubuyele nasenganeni yakhe yoba nobaba ni break i-chain lokukhula abantu ngaphandle kobaba babo. Ngicathi wena umuntu omele ulibreak lelo chain lelo bafu. Sisona. Sithemba ukuthi uNkulunkulu uzoba nawe mfowethu ugcina ukwazile ukuthi uphumile kulo Sathane. Nina bendlondlo umusubuko ezofika la okusho ukuthi sidla amaningi sakeni ngixolisa abafotho ecamera lokhu itsheke igenceza yenza lento iyashundula iyasondela ubuyela le manje ngizama ukucontrola icamera iyabheka lena nayo so siyaxolisa kakhulu bafowethu nengicabanga ukuthi ke uhlelo lolu namhlanje noma ingosi le besinayo noma le episode izosiza abantu abaningi izoqwashisa nabantu abaningi siyabonga bafowethu kwese kuhlelo uDecember manje unyaka ube mude kakhulu ngikhathele yona into engayitshela abantu ngifisa ukuyihlalela ekhaya phansi kwesihlahla ngiyidlela amasi nami nje abantu bonke emakhaya kodwa ke manje unyaka vele sesusongile siyabonga ukuthi nibe nathi unyaka wonke but akuyona episode yokugcina le ngizoqhubeka nje ngilokhu ngiwakhanda mhlawumbe siyogcina nge-15 20 lapho nje ukuthi sibe nama episodes sibe nawo ngoJanuary phinde futhi sigijima unyaka wonke bafethu siyabonga siyacela nijoin membership ni cofoza subscribe button manje ukuthi uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu ngale episode cindezele nebheli okuzokubeka emathubeni amahle amakhulu ukuthi makhona esinye isiqephu engisiphosayo izoganqeza ocingweni lakho uzothi mawungena ngaphakathi uzobe usitholela isiqephu sangalolo suku. Siyabonga kakhulu bafowethu indlela enisekeseke ngayo unyaka wonke yize bekunzima kunama ups and downs abantu ke bathi bafuna usidumo usidumo ke uneyinkinga eziningi njengesangoma kulezi insuku lezi akabambeki akalawuleki but sizozama ukuthi sigcine simtholile siyabona ama comments siyabona zonke izinto but abanye abantu ngizema ukuthi sibathole but sizozama ukuthi uhlelo nje lube lento enifisayo namhlanje besinilethele lensizwa okuyona izoshare istory set mangabe mhlawumbe uyayifisa ukuthi iphinde ibuye ungabhala kuma comment cause isasitshela indaba ezu3 zokuboshwa kwayo ngicathisele nezindaba ezu2 nengicabanga ukuthi kuthe khona ukuye naso azohamba yokukhumbula kabhekana nakhe emgaqweni angakwazi ukuthi abuye akushare ukuze abantu beqaphele laba hamba khona. Igama lami ngoProfessor Mwamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sabhe umthetho ngasohlangothini lakamandlakazi ngakho ke sangincenga.